Mana kuthiwe esikoleni enene kuzobe kune trip, asocela imali kubazali, kuzobe kiwa eMall of Africa. Hawu. Niyokwenzani eMall? eMall of Africa kufundwa ngamazwe nje ase-Africa, kuthiwe kuzophuma nakuma exam, masingayanga sofeyila. Hawu, uyabona othisha banamhlanje bafundisa impela wethenjiwe. Uyabona thina ngesikhathi zethu zezobandlululo sasingavunyelwa ukuthi siye eAfrika. Uyabona manje ngiyayiqhenya ukuthi othisha bayakwazi ukwenza lento sama Afrika thina. Manje kuthiwa umalini ngane? U-750 rand, bese kuba u-250 rand wokudla. Hayi, ayi, ayinankinga leyo mali, imali ozoyithola nje mntanami ngoba ngiyofunda. Hayi, uzoyithola ngane yami. Yebo, kuthiwe senze nama-passport, ama-passport awu-450 rand, ngoba eMall of Africa kunamazonke manje, ngesikwazi ukungena kwamanye amazwe mesinganayo i-passport. Oh. Kusho ukuthi sekufanele siye emafezi nje manje siyothatha i-passport. Yebo. Hayi, kulungile mntanami, soyilungisa yonke leyo nto, ngiyabazi othisha banamhlanje abanawo amanga. Lento abanikufundisa yona kubalulekile ukuthi nizazi nokuthi nisukaphi niyaphi, njengoba niyofunda nje nge-Afrika, e-Afrika iyona nto esifunayo leyo. Awu, ngaze ngajabula. Cha, imali uzoyithola mntanami. Ngiyabonga ma. Kwasekuthiwa-ke emva kwey'nyanga ey'mbili futhi sizoba nenye i-trip, nayo izophuma ku-exam, sobe siya kwi-lecture room. Oh, hayi, hayi, ayinankinga le imali, ngiyakutshela ikhona la endlini, uyihlo washela imali entshengemali. Ngingadayisa ngisho impahla la endlini mina ngoba uyofunda, Thenji, uyangizwa? Ngiyabonga. Ngoba uyofunda mntanami. Yebo. Vele kwakuyisifiso sikayihlo leso.